Kwaze kwentokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor weNingi. Ngaza kwethu sibiyile ingosi yamaphupho la nikhona khona. uNkulunkulu ke akanibusise enikuthintayo kube impumelelo kanza kwethu. Sokhuluma ngamaphupho la sibheka nje uBhejane noma kubulongwe bukaBhejane. Kodwa nje angikuveze kafushane ukuthi uma sikhuluma ngoBhejane sikhuluma ke ngesinye sezilwane saseNingizimu Afrika ithathwa ke ngeBig 5. Ikhona kwiBig 5 isilwane esibaluleke kakhulu emlandweni nje waseAfrika noma wakhona la eNingizimu Afrika kakhulukazi kubelaphi bendabuko nakubantu nje in general. Nikanye nobulongo babo uBhejane ubulongo obusebenze kakhulu. Kanti ngaloko nje angisho ukuthi thina njengama-Afrika mina ngizalelwe emakhaya ngakhulela emakhaya. Ubulongwe nje even la makukake khona mhlawumbe inyamazane makudlula inyamazane sasihamba la ebihamba khona sasi la ikake khona inyamazane la kunobulongo khona benyamazane mhlawumbe sasibuthatha lapho lobo bulongo lobo sibudla ubulongo benyamazane kwakungena nkinga impunzi nje la kuhambe khona inyamazane ethile sasikudla lokho ngoba sasazi ukuthi izidla utshani zidla ihlahle ezithile zinempilo combined masukudla wena kunento kuyenza nakuwena ngaphakathi. So even nabo ubulongo bukaBhejane bungobunye bebulongo obusebenza kakhulu ebunyangeni mhlawumbe nasekwelapheni nje kubantu abahlanganisa amakhambi esintu ngoba buyalapha ngonxa ukuthi uBhejane ungezinye sesilwane esidla izinto ezihlukahlukene okusho ukuthi ebulongweni bukaBhejane kunemisoco eyahlukahlukene enempilo emntwini noma kumuntu osuke egula yabona noma nje kuhlanganisana namakhambi angaphinda asiza umuntu enkingeni ethile asuke ebhekene nayo. But again asikhulumela ngokuthi mhlawumbe uma uphupha ubulongwe bukaBhejane into oqala singaba ukuthi lolu phawu silithatha njengoluhle kakhulu olungabe likhuthaza wena njengomphupho ukuthi kumele mhlawumbe utshale imali yakhe emkhakheni uthinta ibhizinisi ikakhulukazi mhlawumbe ngabe ibhizinisi lokudla elizokwazi ukuthi likhule mhlawumbe ekusebenzeni kwalo phinde likuzuzise mhlawumbe emalini ube nengcebo yabona konke okuhle kubuzwe kuwena yabona. Kepha futhi uma uphupha ubulongwe bukaBhejane lolu uphawu lingabuye mhlawumbe luveze ukuthi uma kade ubhekene nezinkinga empilweni njengamanje noma uma ungahlupana nezinkinga kulezo nkinga lezo uzophuma maduze noma uzophuma kuzona kungekudalwa yabona. Singakuveza futhi ukuthi uma umuntu wesifazane kuyenzeka uphupha la ubona ubulongwe bukaBhejane lolu uphawu olungabe lukuhlebela la ukuthi hayi mani ngana kwethu la wena ngase uthola umlingani okhomba ngophakathi noma ngahle uthola umlingani ocaphuna kusale yabona. Kunendoda engahlidlisa satshanyana kodwa ekhomba ngophakathi igcine mhlawumbe isifuna nokukuthatha yabona. Kanti uma ungumuntu osomabhizinisi uphupha la ubona ubulongwe bukaBhejane nalolu uphawu olusho ukuthi hey ndoda ibhizinisi lakho nje lingahle lichume liphinde lenze inzuzo yanele yabona esikhathini esizayo noma njengamanje liyachuma lenza nenzuzo yanele yabona. Kanti uma umuntu wesilisa uphupha ubulongwe bukaBhejane kuyaba upha olusho ukuthi namani ungase usimame wena ngokweze imali esikhathini esizayo mhlawumbe kungenzeka ukuhambe kahle ngakweze imali yabo. Uma ubona umuntu omaziyo ke la edla ubulongwe bukaBhejane lolu upha olusho ukuthi lowo muntu loyo umbone edla ilokhuza lusho ukuthi lowo muntu uzokwenza noma beyini ukuze aphile noma aphumelele empilweni yabona. Uma ubona umuntu edla ubulongwe bukaBhejane umuntu omaziyo kusho lowo muntu loyo uzokwenza noma beyini ukuze aphile noma aphumelele empilweni yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu enisikelele ngathi ke konke kungahamba kahle.